Sanibingelela. Polisi bafowethu ungabambi ngisho amafoni. Kumatasa kakhulu amadoda kade ngikhalela ngoba ngifuna kuphela into yawo. Ngoba phela kunje kushadwa nje gqoka ingubo ezimhlophe, abantu bagqoka amasidi, ukikizwa yimina. Ukikizwa nje kanje uzo umkikiza abanye bekade bengasawazi bengawuboni. Ngoba mina ngisuke ngiyibhizi kumatasa kwesikhathi imithi ingekho. Sezikhona ke induku zomkikizo. Masithi induku yomkikizo sisho ukuthi uzokwakheka umuzi ukini. Sesikhona ukucinga uhlaba manje na olibiyayo zingangena imbongolo nenkomo zidla umbila wakini. Ngeke zisangena manje. Nasi sibiyelo siyakhiwa manje uphinde futhi kuzoba la isibiyelo sokuthi ke kwakuthi uyambonja kahluphi kodwa uyadelela ekhaya. Kule khona ukuthula ekhaya. Sicela ukuthula ekhaya. Nayo ke ifence bafuthu sayikhona. Bayazi ko baba, ziyazi insizwa mangikhuluma ngefence ngikhuluma ngani, mangithi asibiye ukuze mawutshala izipinashi, utshale namakabishi zingadli imbuzi ekhaya. Hey, basobo.